umbuzo kwabaningi uthi ingabe uzosebenza kanjani? Ithi-ke akwakhiwe isikhwama esisodwa lapho sonke thina esisebenzayo sizofaka leso sikhwama ukuze ngithi mengifika noma yiyiphi iklinikhi noma yisiphi isibhedlela, uma sengarejistiwe ngowasemzansi bese bengibona lapho banginikeza usizo ngaphandle kokubheka ukuthi ephaketheni lami ngiphethe malini. Kuthi noma ninengozi ne-ambulensi ifika isithathe sonke esigamekweni, isihambise esibhedlela esiseduzane, sonke silashwe sibonwe ngangokuba sidinga usizo. Kunemibono ethi izibhedlela eziyimele zizogcwala kakhulu manje njengoba abantu abangenalo usizo lwezemithi, medical aid, sebezokwazi ukuthola usizo lwezempilo ngenxa ye-NHI. Odokotela abayimele bakwazi ukusiza umuntu one-medical aid kuphela. Ingabe i-NHI izoguqula konke lokhu na? Likhona igalelo elizodlalwa odokotela abazimele abazosisiza ngoba yonke indawo sinabantu bathola usizo oluphuthumayo. Uma iklinikhi yangakithi igcwele kakhulu, cha, bakhona oDr. Gumede lapha abawumakhelwane, asibasikele lapho umngcele, abagade laba abantu abangaphesheya kwaleyo ndawo nangala nangala, basilekelele labo bantu bese-ke bakhokhelwe ngalokwenza kwabo kanjalo.